Silungiselela ukuthi impi yaphuma ntambama iphikele esigodlweni lapho umkhosi uyophela khona. Kulungile nje bona mhlawumbe singabheka nje lo msebenzi njengoba ubala kafushane ukuthi ngaphambilini ukhona uNduna bekade kumdidilo wamabutho kodwa njengamanje nibonakala lo msebenzi selokhu niqhubeka nawo. Mhlawumbe ungachaza nje kafushane ukusebenza kwenu njengokuhola amabutho. Ukusebenza kwethu akuyi ngokuba uyosebenza mhla uthola isigodlo. Ukusebenzela nje indlu ukusebenza ngokuyinikela nokuthanda njeke indlu ngoba nathi singamadoda kaZulu kufanele sibambeke iqhaza esakhiweni somkhosi nathi siyibambe lapho owayebambe khona umgibiji nathi futhi sinikele ekutheni ungabikho okufeyilayo nokushona phansi kodwa kunalokho kukhule amabutho emaningi empi yembume nomkhosi unethezeka kahle kahle phela umkhosi ukhona namabutho ayingubo yokwembatha yesiko. Ngakho-ke akukho ukurong esikwenzile sibona ngathi kusahamba kahle. Mhlawumbe-ke ey'nsizweni ey'ncane ey'sakhulayo ey'bona nje mhlawumbe ukuthi kuyaviliyelwa nje ungathini ukuzipha isifundo esigcwele kakhulukazi ngamabutho ukuthi liyini ibutho futhi kuhlukana kanjani? Iy'nsizwa ey'ncane lezi ey'sakhulayo ezizweni ey'ncane ey'sakhula siney'nhlelo njengoba sizinduna zamabutho empi kaZulu. Kuzoba ama-program ukuthi sihambele wonke amakhosi sikhulise izizwe lezi ey'ncane ey'sakhula siyishumayeze siyikhuthaze ngokuthi kubaluleke ngani ukuba ibutho noma uba indoda yomZulu noma uba isakhamuzi sakaZulu. Lokho kuma-programs ethu ukuthi sikuhlele lezi nduna siyaxoxa kuzokwenzeka ukuze sikhulise nathi amadoda ngamadoda azoba yibutho likaZulu kungabi ukuthi phela thina nje kuyaphela. Kulungile mhlawumbe mhlawumbe khona ongafisa uku-eda kulokhu baba section. Angibingelele kwiGula TV, ngibingelele iy'nduna zonke ey'khona zamakhosi. Amakhosi asendunkulu ngikhuleke kuwo engonyameni yethu isilo esibusayo ngithi bayede isilo esikhulu uNdunankulu kaZulu. Cishe njengoba eseke wachaza uNjobani ukuthi ukuhlangana kwethu la sihlangene njengesizwe samaZulu la umntwana oNdunankulu kaZulu ezokwethula khona isifundo noma ezokwenza isifundo khona ngalo mlando wokusuka Ondini kuya eSandlwana noma ngomlando wenkosi uCetshwayo unyaka uCetshwayo. Lokho kusho ukuthi ulwazi abanalo njengabantu abadala namhlanje abalwedlulisela kithi noma badlulisela entsheni ukuba ayihlali ilazi lelifa gugulayo ukuthi kwezakalani emlandweni ngaphambilini. Okuhle kakhulu-ke ukuthi kulesikhathi esikhona njengamanje mawuzobheka ibutho elikhona sebembalwa abantu abadala kodwa iningi abantu abancane abangenalo lolu lwazi umntwana uNdunankulu kaZulu alwethulayo njengamanje. Okufanele balwazi nabo bahambe bayoshiyela iy'ngane emuva ezingekho la. Lokhu kube yinto ekhona ephilayo kunoma yinini noma yimuphi umuntu kodwa kungabi ukuthi namhlanje siyaphela lento ngoba abadala khona kade sebephelelwa ngamandla. Umuntu-ke akanxuseke ukuthi ey'nsizweni zonke empini yonke yenkosi ayihlangane ibumbane isebenzele isizwe ngoba okubalulekile la ukusebenzela isizwe hhayi ukuthi umuntu ayisebenzele yena ukuzuza kwakhe. Akasebenzele isizwe umuntu nomuntu ukuze isizwe sikwazi ukuqhubeka siye phambili. Sibe neshwa-ke thina njengabaholi bempi njengamanje sisonke njengoba selapha sizinduna sihole abantu sebekhule kakhulu. Nawubheka impi noma ibutho lengonyama lekhona njengamanje likhule kakhulu kunelaMdlokombane. Lokhu kusho-ke inselelo ngoba ungene wonke umuntu ongene la kakhulu abantu abangenile noma ababonakala bemawala kuleli butho yintsha labantu okufuna bakhandwe. Kodwa uma ngabe iy'nduna lezi ey'lapha njengoba silapha zingeke benalo iqiniso, zingeke benakho ukuthandana,
ziyoba nokuzondana ngeke zilise ndawo leli butho. Ngaphambi kokuba leli butho elakhiwayo libe yibutho kufanele ukuthi noma ubani ola ethemba ukuthi oseduzane kwakhe noma osemva kwakhe noma phambi kwakhe uphephile mangabe naye. Lempi ke yobandlululo, lempi ebhekene nesihlalo sengonyama siyoyinqoba ngalokho. Asikulibeleke ukuthi isihlalo thina njengabavikeli baso selibutho sisesesimene sibi lapha sisazulelwa khona ngamanje. Siyazi ukuthi kunodaba esenkantolo njengamanje okufanele ukuthi liyohlala enkantolo ePitoli oluthinta isihlalo. Kodwa-ke kufanele siqinisekise thina njengempi namabutho kaZulu njengengubo yokwembatha engonyama ukuthi ePitoli lapho kubizelwe khona udaba siyobe sikhona, kodwa ukuya kwethu lapho siyobe siyovikela isihlalo. Isihlalo kufanele sisivikele ngoba akufanele noma ubani okhona lapha phandle acabanga ukuthi unelungelo nje lokuthi ayeshola kuthandayo ngesihlalo. Isihlalo ngesethu, ngesethu isihlalo, akekho omunye umnikazi. Indlunkulu le isisingethe nje yona, kodwa sona singesethu. Ukuqinisekisa lokho ukuthi isihlalo ngesethu sisho ngoba ingonyama lebusayo ngesikhathi iba khona ibe khona ngamandla noma ngenkomo zethu, kuzinkomo zobaba nobabamkhulu ezaphuma zayeSwazini zayolanda umntana enkosi. Ngokumlanda nje kwakhe kwase kusho ukuthi ngenkomo elandwa ngenkomo zesizwe, kwase kusho ukuthi lokho esibelethweni sakhe sekuyohlala inkosi eyophatha lelizwe. Ngakho-ke asikwazi ukuvumela ukuthi umlando awuphendukezele noma uhlalekezele. Siyohlala simi njalo ngasesihlalweni sobukhosi sisivikela kunoma yinini. Siyazi ukuthi namhla izolo bekukhona ingonyama umdlokombana yebuza, kusasa namhlanje khona le khona nesizulu kaZwelithini, kusasa kuyobe kukhona enye. Kodwa kubalulekile ukuthi isihlalo kufanele njalo thina njengoZulu sisivikele. Mhlambe ke ekuhlukane nokhona Nduna, mhlambe singabheka ukuthi inselelo ezikhona ekukhulumeni ukwenza ubumbano noma ubunye kubantwana kakhulukazi basendlini. Mhlambe zingaba khona nezinhlelo ezinjalo ngoba ingonyama sibekiwe, yebo, kodwa kusekhona lapho ababuka ngale nangale ngalo ndlela. Mhlambe izinhlelo zokwenza lolu bumbano zingakhona nokuqinisekisa ukuthi bonke abantwana benkosi bayabuyela ekhaya, nabo bonke abasangaboni ngasolinye kodwa bayabuyela benze lokho ingonyama yayikushilo. Ithi inkosi ikhuluma ingonyama, ikhuluma esigodlweni, enyokeni, umkhosi womhlanga. Ithi bonke abenkosi abahambile ababuye izihlalo zabo zibalindele, akakashintshi lutho. Ithe ikhuluma ekhingcetshwayo ngolwesihlanu sikise emkhosini ofana nalokho, yathi endlunkulu kuzoba khona ukubuyisana. Lokho kuwumkhuleko wethu sonke ukuthi indlunkulu ayibone phela nalabo abangakaboni ababone isidingo sokuthi babuyisane, babuye bahlale phansi, bathelelana amanzi, baphumelana umlotha, kuqhubeka impilo, basingathe okwakwabo, baye nakho phambili ekugcineni, ngoba noma ubani uyamdinga omunye phakathi kwabo, noma ubani udinga omunye phakathi kwabo. Ngakho-ke thina njengesizwe kade lokusasho sathi abenkosi ayihlale phansi ibambe umthetho ukuze bakwazi ukuqhubeka nokwesintu, ngoba asazi ukuthi badidekaphi abenkosi. Iqiniso lithi indlunkulu yona i-custodian yesiko. Manje maqala manje bese liqala kudunguzela bona kulesi simo lesi, akufanele kwenzeke kanjalo, ngoba abantu okuyibona bona ufanele kuthiwe nje kukhulunywa ngesiko, kufanele kubuzwe bona. Thina singabe sibili ukulandela bona, kodwa-ke njengamanje-ke abantu kuyakuthiwa-ke lixhoshwa libhekile. Ake sethembe ukuthi nabo benkosi benjalo, kodwa siyakhulekela ukuthi ngelinye ilanga sibabone bendawonye, behlangene ndawonye, bese beselekelela abenkosi bangasebenzisi ungaboni ngaso linye kwabo kithi, ngoba ngenkathi benza kanjalo besebenzisa thina ukufeza inhloso zabo. Kudungeka isizwe sinqamukana phakathi,
ngoba bona behluleke ukuthi babhekane bodwa ngeindaba zabo bese besebenzisa thina ukuba thina silwele bona indaba zabo. Asikwazi sizokwakheka kanjani. Lokho isicelayo ukuthi nakukhona obathintayo kwabo bebodwa abakuhlale phansi bakuxoxe, bangathathi thina basifake lezo zinto zabo ngoba isizwe basibulala. Siyabonga kakhulu.